Okay, sanibonani igama lami ngoNkosikhona ngwamthunu. Idume ngelikaMashelela. Nakhona la ka-NTT bangakazi ukuthi ngoMashelela. Ngihleli noma bami ke la sinabo la ebhizinisini la NTT. Anibingelele nje ngowa NTT. Siyasebenza la kwa-NTT, sisebenza efonini. Sisebenza sihlele emakhaya sithi join NTT, keep building wealth, enjoy life To the fullest. Oh no. Sidla imali, sidla idola la, sisebenza ngedola. Okay. I-team le. All right. Mana-ke ma uphethe la iPhone yakho inama-graph, iney'mali, inamadola. Awuchazele abantu. Siyatrade la. Alright. Ngo-1 sinikezwa i-signal. All right. Nango-5 sinikwa Na i-signal. isicimile. Sicimile i-signal yami nakho la Okay. ngisebenza khona. Alright. I-office lami leli Okay. engaqashwa khona. Awuveze lapho u-buy and sell. Nangu u-buy and sell la. And sell kuyenzeka ngo-1 sinikezwe i-option yethu laphaya. Okay. Bese sizonikezwa u-buy lapha. Mhlawumbe ntambama sizonikezwa u-sell. Okay. Awafana malokhu kuyenzeka ngosuku olulodwa afane kwenzeke ngakusasa amixeke. Okay. Kodwa nje siyasebenza. All right. Sise-office. Yes, yes. Okay. Siqashiwe la NTT. Ngiyabona-ke la phambi kwenu namaketela. Senenza namaketela. Kwenzakalani? Phambisana namaketeleni bawabona abantu. Elikabani leli? Lami leli. Okay, leli elikabani? Elikamama Nene leli. Awunikeze imayikhi naye akayikhulumele. Kuyithini into yeketela? Into eketela ithi uma ufaka umuntu ongena ngo-6,000 engena kuwena Yeah. uthola i-present, uthola Right. iketela. Akhona okokuqala ngithola iketela, ngathola i-ayini ngathola iketela kuqala, manje sengizothola iketela-ke manje. Okay. Ngidla imali nje, yabona abantu banginikeza imali ngomsombuluko nje angazi. Eish. Ziyakhala. Ziyakhala. Soniyeze nangu ma. Sawubona gogo. Yebo sawubona. Unjani kodwa? Siyaphila. Ngiyaphila ngaze ngakuthanda nenduku yakho. Awu induku yami phela ubala lolo. Kwaze abantu bangidabukele bebona induku bathi hey iyasebenza le nduku. Ngihamba ngajoyina la le team uNTT. RNK. Ngoba ngifuna ukushintsha impilo. Yes. Impilo yami ishintshe kakhulu. Yeah. Angikaze nje ngize ngibone ngihlale nginemali. Ngisalindi indaba yokuphila imali. Yes. Indaba senginemali nje sengihlale nginemali. Alright. And kumnandi ka NTT ngoba awusebenzi kanzima utrade ngo-1 utrade ngo-5 Okay. kodwa uma usukunyukele ku-VIP 3 utrade nangesonto kathathu. Okay. So bese kuthi ngomsombuluko njalo sinemali engenayo. Umsombuluko nomsombuluko ziyakhala, umsombuluko ziyasha. Ayithambisi abangayibambezeli. Okay. Abangacabanga ukuthi amabhanoyi. Okay. Lelana nje project for life. Yes. Khuleke ufaka imali yakho uyazi ukuthi for life. Iyoshiwa wena yona ngeke ikushiye. Yeah. Okay. Njengamanje tshela abantu ukuthi skip. Ngicela uchazele abantu ukuthi skip sisiwami. Njengamanje sise office lethu elikhulu. Office elikhulu. Elikhulu la ku-Corporation Place. Okay. Edrobheni moya ngasemtateni. Silapho ke la sikhona manje sihleli khona ziyakhala. Mana-ke gogo, ngicela ukuthi utshele abantu uma ungasabi ukusho ukuthi uneminyaka emingaki? Mina iminyaka yami u-74. 74. Kodwa ngiyabahlula nje nabanye o-20. Uyabahlula ngoba namanje abafuna ungena ebhizinisini. Ngiyabahlula. Yeah. Manje nje ngiku-stage VIP 3. VIP 3. Sengidonsela ukuthi ngiyaka-4. Ngiyakuzwela-ke manje ukuthi labantu bami bafidele bese ngikhuphukela mina nabo bakhuphuka. Injalo lento ungayirobhi-ke mntakababa sukuma nje kusakhanya. Abafisa ukwazi ugogo ba? Ngakuyisole mina ugogo uDoreen Mkhize. Otholakala eMlazi. Yes. Ungasabi sikhona ngeke ithathwe ogogo into errong. Ayinabungozi. Ayinabungozi. Ngiyakubona ugogo ukuthi uzuxolela ngenduku. Kodwa uxolela uyangakhona ebhizinisini. Wenza imali. Futhi ave ngihamba shame. Edrobheni ngiza daily. Manje asihlebeke gogo. Indaba yempesheni uyithini?
indaba yempesheni phela ngeke ngilinde u-2000 ngeke ulinde u-2000 2000 ngikhokhela ugesi uphela ish madoda suphelile so kusho ukuthi njengamanje usuthola inkululeko manje thole impilo ishintshile ishintshile impilo impilo ishintshile 2000 lo ngihamba uya kamasipala kuwe ugesi kuphela amanzi awekho lapho ama-rates awekho lapho so kusho ukuthi nami bengifuna i-financial freedom usuyitholile i-financial freedom awusengiphakathi bantakwethu usukwazi wenza into ey'nkulu kunalezo kade uzenza ngo-2000 yebo nkosi yami yebo kunjalo nabazukulu bami bajabula bake bafice nje esikhwameni khona yonke into abayifunayo yebo gogo hayi kwaze kwamnandi injabulo yodwa injabulo yodwa yebo ingayirobhi yebo hhayi sicela ukuzwa nawe sesiwami uchazele abantu usho igama uyichaze bese nje usho nje ongaphakathi ongathanda ukuthi ukubonge ngo-NTT. Igama lami nguPhiliwa Kambambo. Okay. Ngowasemayville lendwedwe kodwa ngikuzalwa. Alright. Hayi cha u-NTT number one because sike sadliwa kakhulu siwile sivuka but la umuntu lalo buthongo asikho stress ngoba akulona ibhanoyi awuzovuka ngakusasa ususele wedwa egroupini sewuwena uadmin cha lana nje sekhaya sinethezekile semkhumbini nje sidla imali abantu abangayiphothi ke bakithi. Uliqale nini ibhizinisi? Ngene ngoJune. Yes. Njengamanje VIP ba? Ngiku-VIP 3. VIP 3. Oh siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu. Ukhona ufuna uku-add? Oh okay, indaba enkulu ke. Kunendaba enkulu ngithi i-competition yamaketele seyiphelile. Nansi phela indaba enkulu, indaba yemoto, indaba yama-iPhone. Ake nisho ukuthi ithini le ndaba? Hayi bafowethu hayi NTT uzela nenye into ke manje kuthiwa ngoDisemba siya kwi-competition yemoto. Hayi yona ngiyifuna ngamehla abomvu ke le moto le ngihamba umuntu uyayifuna le moto le. Umuntu uyayifuna nombani uyayifuna abantu abeze bezosijoyina ukuze sikwazi ukuthola le moto esiyifunayo. Sihambe ngayo sincebeleke siye ko-December time siyodla siyoyibusisa nje siyobusisa njengale moto ka-NTT futhi soze siyibhale ngaphandle sizoyibhala ngaphandle i-present eyona ngathi sengiyabona sekujabulwa loyo beyiwinile. Yebo khehla hayi khona siyakhona lapho kumhla ka-20 December sizobe sikhona nakanjani. Siyabonga thank you so much. Mashallah hayi ziyakhala yabona-ke manje le ndaba esithiwa namhlanje ukuthi khona imoto ongase uyithole mayenze kuyimisela ifaka abantu mina ngisho noma ngathola ifoni Nkosi yami lokho ngiyokuthola ngokuphiwa uNkulunkulu kodwa zona sobe sikhona soba sitshekile soba sihambela phezulu ngama-cox yebo njalo lokho ngiyokuthola kodwa futhi noma ngakuthola ngiyazi zothola isitifiketi sami saka before bese ngizothola sona shaya